A very warm welcome to Ulwazi Nezindaba. So guys, controversial Max Makhanya is coming through with a video la khona accuser uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi of using state resources in fighting his personal battles. Ngiyakukhuza Nhlanhla Mkhwanazi. Ngiyakukhuza ndoda yamadoda. Lolu daba lama labakhwanazi kanye namancube ulungena nge-wrong approach Nhlanhla Mkhwanazi. Ulungena nge-wrong approach, ulungena kabi, ulungena ngokuchema. Uyabona wena Nhlanhla Mkhwanazi, ngikulalela kahle mawukhuluma, ufike ungene engazuthi uyiphoyisa. Down the line, along the way, bese ishintsha inkulumo, ebese uba umkhwanazi. Manje leyo nto, Nhlanhla Mkhwanazi, iyasixaka siyi-society. Mawiqala indaba yakho, uyiqala njengephoyisa elizobheka ukuthi ngabe akukho la kuphulwa khona umthetho, elizoqinisekisa ukuphepha, kodwa mawusulale mase sikulalelisisa kahle, sewuqhubeka ukhuluma, ube sewushintsha lengubo yobuphoyisa, uyigumule, bese wembatha ingubo yabakhwanazi. Ulingena ngokuchema, Nhlanhla Mkhwanazi, lolu daba ulingena kabi. Asikakhohlwa njalo, Nhlanhla Mkhwanazi, ukuthi wena uthe ufungile, u-under oath, waqambela uBheki Cele amanga. Ngesikhathi usawaqamba lamanga, besithi thina society ukhuluma iqiniso, saze samzonda uBheki Cele, simzonda nanokuthi wayekade sibize ngeyinunu. Uthe sewubona wena, Nhlanhla Mkhwanazi, ukuthi uBheki Cele ukuprova lo wrong, amanga akho aseyabanjwa, wakhokhoba, wagijimela kwabezindaba, wayokwenza i-public apology confirming ukuthi under oath you lied about Bheki Cele. Wakhokhoba, wagijimela kwabezindaba while uCele esakhuluma, esakwi-podium, ebamba mangakho, wena wagijimela ngapha kwa left kwabezindaba, wayoxolisa kuCele ngoba amanga akho esebanjiwe. Asikakakhohlwa lokho. Wena vele isazokubuyela ngoba waqamba amanga under oath, wabuya wazokwenza i-public apology. Sisalindile lelo cala ngoba ukuqamba amanga under oath yicala eSouth Africa according to the constitution. Namhlanje nalu udaba olubucayi lomhlaba phakathi kwabakhwanazi namancube. Amancube akhonjwe umunwe kangangezwe lakhe, umnikazi wezwe uyena okhombe umncube. Esikhundleni sokuthi wena Mkhwanazi uqhamuke uzoqondisa igwegwe, uzobheka ngapha, ubheke ngapha, ulumbanise, ubheke ukuthi obani abenza obani, mhlambe engathi bayashayisa, uzama ukubuyela back endlunkulu ngoba uyasho ukuthi isilo sakufonela, engabe wena uqoqa ubufakazi bokuthi yini eyenzakalayo phakathi kwalezizwe zombili, ebese uhambisa ireport kuyisilo. Wena ungena uyachema lana, uzothi inkosi umkhwanazi, umhlaba wabakhwanazi. What about umunwe wesilo okhombe uncube? What about umunwe wesilo? Okusho ukuthi awusawu respect manje umunwe wesilo okhombe uncube. Nalapho asisho ukuthi oncube ba right, asisho njalo ukuthi oncube ba right, asichemi thina. Thina iyodwa into esiyishoyo, sithi akuvele iqiniso, siyochema neqiniso thina. Okwamanje, in respect of umunwe wesilo okhombe uncube, wawusumsikela indawo. Uma nina bakhwanazi nikuphika lokho, nithi le ndawo eyenu, provani lokho. Kuproveni ukuthi eyenu kusukela kuphi kugcina kuphi, nikusho ngani lokho? Hayi ukuthi wena phoyisa uzongena uzochema, ufuna ukusebenzisa ama state resources ukuthi ulwe izimpi zakhe ezipersonal zokuthi wena uMkhwanazi. Leyo nto sithuli siyibhekile siyi-society, sithuli sikubhekile, Nhlanhla Mkhwanazi, ukuthi wena ufuna ukusebenzisa ama state resources ukulwa izimpi zakho ezipersonal zabakhwanazi, ngoba phela ama state resources akuwona okulwa izimpi zesibongo sakho, cha, awokusiza umphakathi. Manje wena ususebenzisa ama powers nama resources estate omphakathi ukuthi ulwe izimpi zakho zesibongo sakho esipersonal. Leyo nto, Nhlanhla Mkhwanazi, ngiyakukhuza kuyo namanje. Anginandaba ukuthi abantu bathini, nami uyithemba lami, nami ngiyakuhlonipha, ngiyakuthanda, kodwa mawubheda ngizokutshela, ngoba mina ngime eqinisweni, angimi mina kuma feelings. Mina ngilandela ama feelings weNhlanhla Mkhwanazi, ngilandela iqiniso mina. Ngilande as much as ngikuthanda, ngikuthanda ngeqiniso, angikuthandi ngama feelings, ngoba ngindoda mina, angisona isiyoyoyo sesitabane. Angikuthandi nje ngama feelings, ngikuthanda ngeqiniso. La wenza khona iqiniso ngiyakuthanda, la usangana khona udakwa ngizokutshela mina, ngizokutshela. Bayawukuyeka la ingcela mthondo lezi, ikhotha mdidi lezi ezigcwele la ku social media, zilozi zichema nawe noma sowubheda, bayokuyeka. Mina ngeke nguyeke, Nhlanhla Mkhwanazi, kulento yabakhwanazi namancube. Uyabheda, uyabheda kade uyadakwa.